Yo, nafa mina. Mani ndoda. Hayi mkhulu, utele lokho la ne. Utele lokho. Ngiyagula ntuku nami. Ugula yini? Anikwati sukusala kanimvikela liphelini. Ndoda, ngiyakwati mina. Lokhu uthi uhamba uthathela tintombi letingahiti kahle. Bukanye kusokhohlela njani? Asambe emakliniki. Ngithenge lesinefu kuqala. Ngeke mkhulu, na ungazifakele mina tinto ta kumbe yini kumbe sitotsi yini. Zingaba nefamba ntuku nami. Zingaba nesifamba. Hawu. How can I help you, gentlemen? Bakhuluma nawe. Kaze ukhuluma ini umuntu wakhona ni? Uthi ndoda utokusita ngani? Mina ngifuna kusetwa ngotshwala. Okanye phela site emakliniki la batakubopha uyahlanya yini ngomkhulu. Sorry dokotela uthini kodwa? Uthi angakusita ngani ute ngani la kliniki? Every day nokukhwehlela niva ntimbambo tanwayisa ngathi ngijikeleza. Are you coughing up a blood? Bathi uyakhwehlela ukhipha ingadi. Engadi into ayikhipha njani ngakalimali hey nabo dokotela bakhona la ema South Africa. Oh, indoda bazokhipha ngemlomo. Angemlomo niyakhipha she. Ngiyakhipha. Okay, are you feeling extremely tired or weak? Bathi utivudzeniwe noma uweak. Ngidziniswa yini? Mfati wami anidzinisi mina. Hawu, anidzinisi. Basho ukudzina kwempilo. Ya, ngidziniwe ngoba vele senigugile. Niyadzina dokotela. Is there any chest pain? Bathi ukhona buhlungu lobuto ema chest. Kukhona ma benijima imaphama khona lana. Every day anginibenijima seniva ngathi kuqinile. Mnumzane, ngicabanga ukuthi une-tuberculosis. Yini kona lokho? Ngalabo Mozambique sede lokho yini? I-tuberculosis is a bacterial infection that mainly affects the lungs, caused by Mycobacterium tuberculosis. Uthini dokotela Moses? Hayi ngathi seniqale kuhleba ngami la. Nithini kanti?